No, asithokoze sheke sibingelele ababukeli begula TV into sheke mfuthu izithuthi lapha sihlangeneke sheke sokuthula ama project amathathu amanzi aphansi kweZululand district municipality. So beze lapha nje abazothula indaba yamanzi ama project amathathu yakwaBrush yakwaphethu nesidumbu. So yilokho nje kuphela kwanamhla kuzokwenzakala okuningi ezokusetshenziswa ngaphakathi kwenzakala ini mayelana indaba yama projects nokuye kuqhubeka emphakathi nje kwethuthuko kuhlukene indaba zemigwaqo indaba zezikhukhula lezikhona imvula yathi ikhona enkulu kakhulu kuningi sokukhuluma la ngakho kuhlukene nje. Kulungile sheke mhlawumbe ngabheka ku issue yomgwaqo because bonakala izulu leli liumoshile umgwaqo lona wegravel wasemakhaya inhlelo ezikhona ukubheka lelo simo. No sheke ngiyenza a comprehensive report ayithumelele lokhuza umnyango wa disaster Ulundi bayidlulisela eZululand bona. So njengamanje babafika about disaster bezobheka ngoba imizi emoshakele lokhuza izindlu cabangi ukuthi elapha ku 113 emoshakele izindlu. So bezela about disaster bazobheka sayiquantify bazoyibheka abayibheki yonke basabe isikhathi esi1 esakamndaweni kuphela. So kumele babuyeke bezobheka futhi kodwa bayabaphazamiseka indaba yakwaNongoma ukuthi washada idolo kwaNongoma base kuthuma khona. So impela bazobheka kwa disaster bezolungisa lokho ngokwemigwaqo transport futhi nasixhumele nabo aba transport bezela bazoyibheka imigwaqo ngoba iminingi imoshakele kodwa iminingi imoshakeleyo ilele ngama access roads ingenele emakhaya. So masipala naye futhi cala usinikela ithini lapha kulungiseke futhi nayo. Kulungile mhlawumbe ilokho bese kubuka kakhulu indaba yama access road because umasipala iwona imisebenzi yawo kakhulu enhlelweni ezikhona kakhulu zewadini yakho zikamasipala ekuthena kwazi ukulungisa lo mgwaqo zimi kanjani. Impela njengamanje ikhona idata nje kamasipala ikhona elapha ewadini yathi ikhona zingafika basekhuphula nemvula ilungise kushumayeleni ophisweni ezona nasehlabathini yakhuphuka njengamanje lapha emhongozini ilungisela ukuthi ifakwa amasondo yakuphantsha amasondo. So mayilunga nje lapho uzokuseqala ke futhi legwaqolena iguguleke kakhulu isebenze yona nje. Kulungile mhlawumbe ke emphakathini ukusebenzisana nabantu mhlawumbe ke kumi kanjani nje. No shenge sisebenza kahle kakhulu kanti la ushenge uyabona nje mawuze lapha attendance yabantu bazomwela indaba yeproject abazonikwa yona hamba nje yakho umphakathi kumele yangeseka sasebenzisana kahle nawo izeke noma phela zawo zonke seyifezeke kanye kodwa nje okuningi sekwenzakela impela ngoba nje imigwaqo siyenzile eminingi sigrade sayihwaya njengamanje lo mgwaqo nje ulungiswayo uP47 usuka kwaCeza uzofika eNtambonde umgwaqo u1727 olungiswayo usuka kohlokolo uzofika le ekushumayeleni. So impela kuyasebenza kumphakathi unethemba elikhulu ukuthi ngiyasebenza ngiyawulalela ngawuhlonipha futhi so ngisebenza kahle kakhulu umphakathi. Asibheke mhlawumbe ke sesigcina esayidini lo soma business bakho benjengoba bezo mhlawumbe bazoba ingxenye yokuhlomula kulama project azodeliver namhlanje. Impela shenge ngoba ngihlala nje ngikhuluma nohlalo weportfolio we-LED and tourism kumasipala wasondini. So ngihlala kusikhungo sikameya umgazi ngihlala weportfolio futhi. So iportfolio ngiyona ibheka kakhulu ukuthuthukiswa komnotho endaweni ikakhulukazi lesemakhaya. So impela abakhona sokontileka abangasomfisa abasathuthuka bazosizakala shenge. So ngizama ukuthi nabo bahlomule ngendlela ukuthi bathuthukise baye phambili impela shenge bazohlomula kakhulu. So kubheka shenge lokho siqaphelele kakhulu. Siyathokoza shenge.